Rifati sithandwa sami noma ungahlala lapho ungasho lutho ngiyazi. Njengoba ungivumelile ngangena endlini yakho ngiyazi ngolunye usuku uyongivumela ngene enhlizweni yakho futhi. Noma ngabe ngilahlekelwe umsebenzi wami ngenxa kalila, kodwa wena uyimbangela yalezi inkinga zami zonke Rifati. Ngalokho kuzomela ngenze isiqiniseko sokuthi uyakhokha. Hayibo AJ umbulale ngempela yini. Ngenzeka ukuthi mina ngihlala nomuntu oyingozi nje lapha endlini. Lila. Ha? Ngikhuluma nawe. Kwenze njani? Lutho. Ungaqhubeka. Buka. Nginemgomo emithathu. Umgomo wokuqala ngizoze emndenini wakho kini ngoba ngingazile kuwena. Umgomo wami wesibili ngizohlala nje isikhashanyana esincane. Ungalingi uzama ukuthi ngihlale isikhathi eside noma uzama ukuguqula imizwa yami. Umgomo wami wesithathu uma uthumelela umndeni wakho izipho ngizobanikeza zona bese ngiyahamba ngokusheshsha. Uma ngabe unesifiso sokubanikeza okunye ngizokunikeza ikhadi lami lokuthenga bese uyabathengela konke abakufunayo kodwa ungangiphoqi. Okokuqala ngqa. Ngifuna ukubona injabulo enkulu kabi ebusweni bababa benwa-anti. Umuye lapha yana mase uyahamba masinya noma ungakhulumi namuntu lo nto izosiza ba ngempela. Hayi vele ukhohlwa. Yonke lemgomo yakhe emithatha ayiwenzi nje umqondo. Uma ucabanga ukuthi unenkani mina nginenkani enkulu kabi. Linda nje ngizokukhombisa ukuthi ubani unenkani. Yebo. Kulungile. Ngizohlela ukuthi sibonana kanjani mase ngikhulume noVishwa. Madam, bengisacela uthenge nazi izimbali. Yazi uqinisile lamaflower mahle impela. Kodwa cha ngwafuni. Ngicela uthenge izinhle kakhulu futhi zinuka kamnandi. Cha ngiyabonga. Nishayile imoto enhle kakhulu. Ngicela nje ukuthi nithenge izimbali zami. Ngiyanicela. Anti bengingathanda ukukusiza uyazi kodwa anginayo nje imali. Sithenge. Hey wena, uzama ukusho ukuthi awunamali. Ukusho lokho phambi komuntu ongamazi. Anginayo imali ingakho ngisho njalo. Kanti indaba kumele ngifihle. Uyayifuna imbali. Cha, akukona ukuthi ngifuna izimbali kodwa kodwa kunalutho ngoba siyohlangana nobaba noanti njengamanje. Mhlawumbe lamaflower azomenza uandajabule kancane. Hayi khohlwa futhi. Asambe. Unkosikazi wakho umhle kakhulu. Ngithengele izimbali. Cha ngiyabonga. Kungani mina ngimele ukuthi ngifele izono zomunye umuntu? Zithenge khona nami ngizokwazi ukubeka ukudla etafuleni. Lezi imbala ngithengele wena. Kepha ngithengele umndeni wakho. Ungalingeke ungithathe kabi. Ngikunikeze lezi? Cha hayi lezi ngicela unginikeze lezi ezifresh. Usholo ngokwakho nje uneqeleni ukuthi ngeke uze uthengele lutho umndeni wakho wedwa. Kodwa buka manje. Ubani okhiyela ushweda ngempela? Kungani ungangitshelanga? Ngoba bengizokwenza imizamo. Futhi zwana la. Uma ngabe wonke amaqhingethe azobhajwa kanje, angeke sibone uma ngabe ulila noAJ bendawonye futhi. Futhi lesifiso sokumoshela uAJ sizobe sesiphelile. Ngani kanjani? Ngiqonda ukuthi awubonanga ukuthi yini engiyenzile lapha. Ngomzuzu wokugcina imina ngifonela intatheli. Bekuwumqondo wami lowo. Imina obehlele yonke lento ingakho bekunomsindo omngaka nje reception. Lenxushunxushu bengayona kaAJ noma ulila kodwa bekuyiqhinga lethu.
Zonke inkundla zamaphephandaba zazi ukuthi uAJ noLila ngempela bathandana kanjani. Lezi intatheli zakho kanye noShweta ayinamsebenzi walutho nje. Ngisho uShweta ngeke simdingo kwamanje, kodwa esikhathini esizayo sizomdinga. Buka la uShweta umuntu obaleke kakhulu la kuthina. Ngesikhathi ngikhuluma naye kuyakwavuka kumina ukuthi ngesikhathi kuphela umshado wakhe noAJ lonto yamvusela amanxeba, yamhlukumeza. Unentukuthelo eningi kuyena. Engenza noma yini ukuthi asiphinzelele kuLila nakuAJ. Kanti ke thina sosebenzisa intukuthelelo yakhe njengenzuzo. Manje kumele kube yimina othatha sonke isinqumo ngalento. Sokusebenzisa uShweta. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.